Ikhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula malanga onke, ngihuba ngihambe endleleni, ihubo lezinsuku zonke. Yeka, yeka, ngihlengwe ngegazi lemvana, yeka, ngihlengiwe, ngenziwe sengaba umntwana. Ngiyazi ngombona masinya, Ishilo kanjalo inkosi nxa isililanda ibandla. O yebo bukhulu bukhosi. Yeka, yeka, ngihlengwe ngegazi lemvana, yeka, ngihlengiwe, ngenziwe sengaba umntwana. Ngiyazi ikhona imiqhele abayibekelwe abayo, izowaqhelisa amaqhawe ngosuku olukhulu oluzayo. Yeka, yeka, ngihlengwe ngegazi lemfana, yeka, ngihlengiwe, ngenziwe sengaba umntwana. Isaiah 42 verse 1. Ukuhlengwa kuka-Israyeli. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe, nowakubumba wena Israyeli, uthi, Ungesabi, ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho, ungowami. Lapho udabula emanzini, mina nginawe, nasemifuleni ayiyikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni, awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Amen. Amazwi ka-Isaya umprofethi la awasho ukuthi ukuthi ungesabi uthi bheka manje usho nje uNkulunkulu owakudalayo uthi ngikubizile nowakudalayo nowakubumba wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. UNkulunkulu usho kanjalo, usho nakithi esihlengiweyo esibiziwe ngokuthi singabantwana bakhe ukuthi singesabi. Usihlengile, usibizile, singabakhe. Lapho udabula emanzini, mina nginawe, nasemifuleni ayikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Ukudabula emanzini Uthi unathi lapho sidabula emanzini ngoba amanzi ayasabeka uma uzodabula phakathi kwawo phezu kwawo angamanzi asabekayo futhi ayakhukhula anamandla okukhukhula njengoba sibona ney'moto imvula mazina zazi ukuthi i-bridge ziyalikrosa kepha zikhukhuleke amandla amanzi akhukhulayo. Uthi nalapho uhamba emlilweni awuyikushisa, nelangabi kushisa lapho sihamba emlilweni ngoba izinto esihamba phakathi kwazo ziwumlilo. Sihamba enzimeni, sihamba ekushiseni kwezinto zizimbi zilikhuni kepha uNkulunkulu uthi akuze kusishisa lokho. Sizohamba siphumelele ngani na? Ngoba usibizile ngegama lakhe, singabakhe. Ngakho noma lezi zinto zenzakala ngoba lezi zinto lezi ukubala kwazo imililo, amanzi, izikhukhula, zonke lezi zinto ziyizinto ezihlasela impilo. Ziza njengey'khukhula, ziza njengamanzi, ziza njengomlilo ushe ubathe uthi ushe zikunake izinto ushe. Kepha uthi uNkulunkulu noma kunjalo singesabi ngoba usihlengile usibizile ngegama lakhe. Ngakho kufanele simbonge njalo uNkulunkulu osihlengayo endleleni yethu la sihamba khona uhamba esihlenga. Uma sibiza igama lakhe uyasihlenga. Noma siphuma ngaphakathi sithathe uhambo noma siyaphi simbize ukuthi ahambe phambi kwethu asihlengele asihlelembele izindlela ukuthi zingabi magebhugebhu kepha kube izindlela ezihambekayo ngoba sizihlengelwe huye akekho namandla okundlulisa lokho. Siyabonga. Amen. Amen. Lefana neHubo 66 verse 10 to 12. Lisho amagama afanayo. 66. Uthi 10 to 12. 10 to 12. Ngokuba wena, Nkulunkulu, usilingile, wasihlanza njengokuhlanzwa kwesiliva, wasingenisa enetheni, wabeka umthwalo onzima ezinkalweni zethu, wavumela abantu ukuba bakhwele phezu kwamakhanda ethu. Sangena emlilweni nasemanzini, kepha wasikhiphela ekubuseni. Kuyafana ukuthi nje sangeniswa nasekulokhuzaneni abantu bakhwela phezu kwamakhanda ethu. Sangena emlilweni nasemanzini, kepha wasikhiphela ekubuseni. Siyambonga uNkulunkulu ngoba ngempela abantu bake bakhwele phezu kwamakhanda abantu okusho ukuthi uma sebantu sebedelela basuke sebekhwela phezu kwekhanda lakho kepha uNkulunkulu nalapho uyasisindisa uyasilwela uyasikhipha kulezo zinto lezo. Amen. Amen. So cula u-4 no-5. U-1 please. Ku he? U-1 no-5 noma u-1 no-4. U-1. U-4. Ngicela nje u-1. U-1. Yes. Nani no-5. Eh. Lihlengiwe lihle lelizwi Ngihlengwe ngegazi lemvana, ngihlengwe ngomusa nothando, ngenziwe sengaba umntwana. Yeka, yeka, Ngihlengwe ngegazi lemvana, yeka ngihlengiwe, ngenziwe sengaba umntwana. Ngiyazi ikhona imiqhele abayibekelwe abayo izowaqhelisa amaqhawe ngosuku olukhulu oluzayo. Yeka, yeka, ihlengwe. Ngegazi lemvana yeka ngihlengiwe ngenziwe sengaba umntwana.